ngibuze la. Yabo. If mfethu wena uzobuka isandla sakho saka right, phinde ubuke saka left. Bese ayihlanganisa yini ekufela aqala emqondweni. Ngicela ungichazela ngenye indlela understand ukuthi uchazana. Into enkinga yakho uthi isidom. Qhubeka nendoda yakho. If isikugela ungaphindi ubuye uze la kumina futhi. Yeah. Ako kushuthi ugayi komelanyisa amasokisi la. Khoma amasokisi lanziwa nyosa. Angithi angi-afford angithi mfethu. Mina ngihamba ngephesi yami mfethu. Likuphi iphutha lapho? Ngihamba ngephesi yami unemali. Hayi akuphakamisela umoya, akuphakamisela umoya Razon ngangobaba wami wena ongizalayo. Akuphakamisela umoya. Yabo. Endala. Hayi ingaka vele ingane yakho. Uyavele ngintwana mina kuwena futhi uyabo ngangobaba wami nje wena yabo. Akuphakamisela umoya. Angithi mina baba wakho wena shisimela unyusa amasokisi ki. Ngibukele kubani? Ngiyembukele weziqimqime nje nami nihambe jwana engane encane nisifeke. Right, ngiyamthanda inkinga. Wena ufuna nje ukuba responsible for umuntu wakho. Umuntu wakho kufanele abe priority kuwena wazi kahle ukuthi mangabe kudinga mangaphela inyanga umuntu osifazane uyakwazi ukwenza ikhaya. Uyadinga uphi imali. Uyadinga ukugqokiswa akhishwe out. Sure. Okay bafowethu. Awuyazi yonke leyo. Sacela ukuthi